We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Umama walikhuluma iqiniso lokuthi akangizali sekazoshona. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakumphakathi walayikhaya. Ekhaya sakhula sibabili mina nobhuti wami omdala kimi. Sasikhonzene ngendlela eyisimanga nomfowethu, engafuni lutho oludlalela ngakimi. Ngisho othi uyashela impela kwakuba nzima ngoba wayeginqa phansi ngesibhakela. Ubemuhle ubhuti wami kodwa engafune ntombi. Ethi yena akakaboni angamthanda futhi ongakwazi ukuphatha udadewabo omncane kahle angamhlukumezi ngoba akekho umuntu amthanda ukundlula ingane yakwabo. Amazwi ayewakhipha kumama mabexoxa. Umama wayengakuthakaseli-ke kodwa lokho, ethi phela naye uyamdinga ukoti, ngoba nami ngisazophuma ngiyogana. Wayenele ezwe lelo-ke ubhuti athi kwanaye umkhwenyana wami uma kungathiwa sengiganile uyangihlupha angambulala ngezakhe izandla. Ngendlela esasimunye ngayo nobhuti, wayengadli mengingakadli mina, nami ngokunjalo. Mangigula kwakuvele kuzwele kakhulu kuye, naye umbone nje ukuthi uyagula. Umama wayeze asihleke kwesinye isikhathi. Sahamba-ke isikhathi waphuma ubhuti esikoleni wathola umsebenzi omuhle. Ekhaya isimo saqala saba ngcono kakhulu kunakuqala. Wayethi mayezohola angilande ngemoto siyothenga ukudla. Saqhubeka-ke isikhathi siziphilela kahle nomndeni wami. Ubaba ngakhula kuthiwa washona ngimncane kakhulu. Sasihlala kubo kamama. Isimo saqala ukushuba sekubuye umalume ekhaya, owayedelela futhi enenhliziyo embi kakhulu. Babengazwani kahle nomama. Kwase kungekho nje ukuthula ekhaya ngenxa yakhe umalume wayephuza kakhulu. Kuthe ngelinye ilanga wabuya edakiwe wangifica ngigeza endlini ngivalile. Uma wayengekho eye kamakhelwane nobhuti esemsebenzini. Umalume wafike waqonda ngqo egumbini lami, waphusha umnyango, lapho nginqunu ngisemanzini. Ngamemeza ngasho ukuthi ngiyageza. Wangabi nandaba waphusha umnyango wangena. Amehlo akhe lapho kwakungathi azoqathaka. Ngavele ngashaywa uvalo, kwazise phela ngimapunapuna. Ahleke kancane umalume ngaleyo nkathi sengiyaqalaza into engingamshaya ngayo, ngoba kwase kungikhanyela ukuthi ngizodlwengulwa lana. Avale umnyango aqonde ngqo kimi. Ngivele ngiphume emanzini sengiyakhala. Athi kimi uma uke wamemeza, ngizoqeda ngawe, kanti mina bengingeke ngenze kanjalo ngifuna sibe bangani nje. Asho engibamba engiphonsela embhedeni. Nalapho ngiyashelela phela ngimanzi futhi ngisagcwele nensipho. Angibambe lapho sekukhukhumele ngenzansi kuye. Ngibone ukuthi namuhla lingishonele. Ngizame ukulwa nami nalesilwane esiphezu kwami. Asho awukhiphe ongakanani ulwa nokuwufaka. Lapho nami ngiyalwa ubuguquguqu. Kuthe kusenjalo ngizwe izwi lamama ememeza ekhishini ethi usebuyile. Cha ngapha kuyaliwa lesilwane lesi asizwa ukuthi uma usefikile. Avele eze egumbini lami uma, wangena wathwala izandla ekhanda. Wadonsa induku yomshanelo wamxebula umalume. Wasuka lapho phezu kwami wazenza umuntu odakiwe. Okuxakayo wabuza kumama ukuthi wenzeni kangaka ukuthi aze amshaye kanjena. Wasuka lapho waphuma wahamba wabuyela etshwaleni. Wabuya ubhuti ntambama lapho sinomama sihleli sizivalele egumbini lama. Ngathi ngingezwa nje imoto kabhuti ngasidinda esikaNandi. Kwamthusa nje ubhuti ukuthi namhlanje angimhlangabezi ngani, ngoba njalo mefika bengigijima ngiye kuye singene endlini sesigaxene sesihleka. Aphume emotweni aphuthume endlini, mayefika ngiyakhala, alahle phansi konke akuphethe eze kithi, abuze kumama ukuthi kwenzekeni. Amlandise-ke umama ngakho konke, adinwe ubhuti athi ufuna ukumfundisela nabezayo angeke kudlalwe umalume. Umama angakuvumi lokho athi akusiso isibusiso ukushaya umuntu omdala. Abuze-ke ubhuti ukuthi pho uzoyekwa, ngoba namaphoyisa azombopha kusasa aphinde futhi amkhiphe. Kuthe kusenjalo sangena lesilwane, ngavele ngabambelela ngoma ngoba ngase ngimsaba. Ubhuti akabuzanga elangeni wamthela phansi ngenqindi, kwaba ongaphansi nongaphezulu. Sathula nje sabuka waze wamyeka esedelile ubhuti. Wayesenjani emabokoboko, wasukuma wanxapha wahamba wayophuza. Kusukela lapho kwaba ngathi uba ngcono ukudelela umalume. Saqhubeka isikhathi ubhutiza wayesengifonela njalo uma esemsebenzini ebuza ukuthi isimo sinjani. Umama lesenzo sikamalume samkhubaza kakhulu emoyeni wagcina esegula. Sasibuhlungu sinobhuti ngokugula kweqhawe lethu elingumama. Sasilokhu sizitshela ukuthi uzoba ngcono. Ubhuti emusa kodokotela kodwa lutho ukuba ngcono umama. Kunalokho isimo sashuba nje kakhulu. Ubhuti wamfaka esibhedlela esizimele ngokuthemba ukuthi ukulashwa kwakhona kuseqophelweni eliphezulu. Kodwa kwanhlanga zimuka nomoya. Cha sabonisana sinobhuti ukuthi ake simuse kubantu besiZulu, nangempela senza njalo. Lapho isilwane lesingumalume wawubona nje ukuthi asinendaba futhi sesifisa ngabe akasekho uma. Wayesenamagama nje angekho mahle esho ukuthi sekufeziwe umuzi sekungowakhe ngoba kukubo phela la yonke le mlanjwane iyobona eyafika ngayo. Sinobhuti noma isimo sasinzima kodwa sasingayekile ukubambana. Wayengiduduza enginika ithemba kodwa ngibona ukuthi kunzima nakuye. Saqhubeka isimo siba nzima kumama, lapho nalo muntu obemelapha ethi lento ikhandeke kakhulu kumama futhi ushaywa isandla segazi. Kusicacele-ke ukuthi yilesilwane esingumalume esenza lokhu. Lapho umama wayengasakwazi ngisho ukuya endlini encane ezimoshela. Kuthe kusuka lapho umawethu engasakwazi ngisho ukukhuluma. Kwasicacela-ke nomfowethu ukuthi uyahamba, kodwa saqhubeka sangalilahli ithemba. Kuthe ngelinye ilanga ngezwa engibiza uma. Ngalelo langa ngangilele ezinyaweni zakhe nje emini yasekuseni. Ngezwa ngathi ngiyaphupha indlovukazi yami ikhuluma. Ngajabula ngathi mama uthini? Wathi ucela ngimuphe ukudla ulambile. Hawu ngajabula ukuzwa uma efuna ukudla. Ngimenzele-ke adle akuqede athi ufuna okokwehlisa. Ngimthelele ijuice ayiphuze yonke iglasi athi angimphinde. Afune namafruthi lapho selokhu ngibuzile ukuthi nani futhi ma ngenxa yenjabulo. Ahleke athi hawu kahle phela sekuzoqhuma isisu. Ngafonela ubhutiza ngamtshela ngalezi ndaba ajabule naye. Ngalelo langa washeshe waphuma emsebenzini waphuthumela ekhaya. Nangempela-ke asifice sihleli nomama sekukhona nomakhelwane. Kodwa into eyayisixaka ngomakhelwane babevele bakhombise ukusizwela. Engakunaka ngomama ukuthi wayengasibheki emehlweni sinomfowethu, amehlo akhe wayegijima nje. Sasijabule singanandaba sijabulela ukuthi useyakhuluma futhi useyadla, kanti asibuzanga elangeni. Ngakusasa ngavuka ngikhathele ngicobekile futhi nginosizi olukhulu. Ngavuka ngaphuthuma ukuyobheka uMa ngamfica esazilalele. Ngazihudula ngayohlala egumbini lami, zavele zazehlela izinyembezi ngenxa yosizi engingalazi liqhamuka kephi ngoba sekukhombisa ukuthi uMa uzoba ngcono. Ngithe ngisahleli ngezwa isandla singithinta ehlombe. Mangiphakamisa amehlo ubhuti, naye ngiyambona amehlo abomvu. Ngimbuze ukuthi akayi ngani emsebenzini, athi akuvumi namuhla uzizwa ekhathele nje. Ngibuze ukuthi kade ekhalelani ngoba ngiyambona amehlo abomvu. Athi lutho uxhophekile ngithi unamanga kade ukhala kwenzenjani. Athi angingakhathazeki uyena okufanele anakekele mina. Ngivele ngikhale angabuzi lutho angisondeze esifubeni angithulise eside isikhathi sibambene sesikhala sobabili. Angithembise ubhuti ukuthi noma ngabe kwenzakalani angeke aze angilahle uyohlezi enami. Ngithi mina umane uyasho nje, uyothola intombi eyokujika ngelinye ilanga ungabe usangifuna nala ngihambe khona. Athi ingakho dadewethu ngingafuni muntu wesifazane eduze kwami, nenganginabo ngabashiya phansi. Mina uyeza owami esoba munye naye, akhale mangikhala, angadli mangingadlile, agule emoyeni mangigula njengoba kwenzeka kithi ntwana. Ngifuna umuntu engomthola kube njengoba sizwana nawe. Ngiyazi-ke makunjalo angeke akuhlukumeze ngoba uyobe azi ukuthi ufana negolide kimi mntakama. Siphume nobhuti siyohlala phansi kwesihlahla. Umama wayesendlini nomama omelaphayo. Sinethemba lokuthi liyothi lishona lanamuhla umama uzobe esewumqemane. Kanti kukhulu kuyeza. Sithe sisahleli kumemeze lo muntu osiza uMa. Asukume ubhutiza kuqala. Ngithi ngiyasukuma ngizwe ngishaywa uvalo engingazi ngiluthathaphi ngivele ngiwe. Abuye ubhuti ngelikhulu ijubane azongibamba angisukumise. Abuze ukuthi kwenzenjani ngithi nami angazi. Athi uyangiqukula ngivele ngithi ngi-right ntwana asambe. Lapho akasafuni ukungidedela mangithi akangiyeke uthi uyasaba mangingaphinda ngiwe la. Sihambe-ke siyongena endlini ubhutiza angihlalise phansi angikhelele amanzi. Umama lapho uthule uyasibuka izinyembezi zigcwele amehlo. Ngibuze ukuthi u-right ma, avume ngekhanda. Abese ecela-ke wonke umuntu owayekhona ukuthi alalele kahle ayezokusho. Kwase kukhona nabomndeni. Lapho zazizehlela nje izinyembezi kimi nakumfowethu. Sihleli ndawonye ngaleso sikhathi vele asihlukani. Abantu besibuka besidabukela, abanye ubezwe benyenyeza bethi kodwa into esiyithandayo ngalezi ngane ukuthi selokhu zabancane kuze kube inamhlanje ziyathandana. Athi uMa ucela sisondele nomfowethu ufuna thina kakhulu. Wayiqala kanjena-ke umama wethu indaba. Zingane zami okufanele nikwazi ukuthi ngiyanithanda nobabili ngothando olulinganayo. Ngiyabonga bantwana bami ukuthi nikwazile ukungihlonipha kwaze kwaba izinsuku zami zokugcina emhlabeni. Nihlezi ninginakekela anikaze nicikwe yimi, ngisho sengizimoshela kodwa anikaze niyeke ukungithanda. Bambalwa abazali ababusisiwe njengami kulesikhathi samanje. Ngibonge futhi uzwano nothando eninalo ninobabili. Solokhu nibancane nisafunda benithandana nizwana. Angikhumbuli ngikhuza umsindo wokuklwebhana njengezelamani. Bengize ngihleke kwesinye isikhathi makugula oyedwa bese nigula nonke. Uma kukhala oyedwa nikhale nonke. Ngisho senibadala anikaze niwuyeke lowo mqondo, ungafunga ukuthi ningamawele. Lapho kwase kumanzi isikibha kimi izinyembezi. Ingakho bantwana bami ngibonile ukuthi angeke ngikuthole ukuphumula uma ngingahamba ngingakhulumanga iqiniso kini. Ebese-ke ngicela nentethelelo kunina zingane zami. Abanjwe yingwici uma bamnike amanzi kwehle. Lapho sesiyabukana nomfowethu ukuthi nhlambuluko yini lena efunwa umama. Kazi yini le ayenzayo? Zingane zami ngiyaxolisa engizokusho ngiyazi angeke kube mnandi kunina nobabili. Kodwa ngizokukhuluma ngiyathemba niyothola indawo yokungixolela ezinhlizweni zenu. Avele akhale uma. Aqhubeke athi, Ndodakazi yami esivele yathela yayinhle ngokukhazimulisayo. Ngiyakuthanda kakhulu uyisibusiso kimi. Kodwa namhlanje ngifuna wazi iqiniso ngemvelaphi yakho. Ngivele ngihlahle amehlo ngibuke uma ngibuke nomfowethu. Aqhubeke uma athi angisuye umama wakho wangempela mntanami. Sinobaba sathola undodana lona ekhomba ubhutiza. Ngakhulelwa futhi kuthe nginezinyanga eziyi-8 saphuma isisu. Ngaleso sikhathi umfowenu wayehlala kugogo wakhe ngenxa yokuthi ngangingakwazi ukumnakekela ngikhulelwe. Kwaba buhlungu ukuphunyelwa isisu, samfihla-ke umntwana wethu wentombazane sinoyise wenu. Kwase kuthi emva kwamasonto nje ambalwa, ngelinye ilanga ngashayisa late emsebenzini. Ngathi ngihamba ngiyogibela itekisi, ngezwa umsindo wengane ikhala kabuhlungu. Ngaqalaza ukuthi lo msindo uvela ngakuphi. Ngahlikihla amehlo ngithi mhlampe ngiyaphupha, kanti chabo angiphuphi ingane le ngiyibonayo. Yayikhala ngosizi olukhulu, ngezwa kusika isinye, kwavuza ubisi emabeleni. Phela ngangisanda kuhanjelwa umntwana, ubisi lugcwele amabele. Ngasondela ngalapho kwakukhala khona le ngane ngayithatha. Mangibheka ngabona ukuthi intombazane lena, ilinganiselwa esontweni izelwe. Ngisathukile nginjalo ngabona isikhwama sengane. Mangikhwathaza ngaphakathi kunephepha elibhalwe kanje. Sawubona, ngiyazi engikwenzile akulungile, kodwa akukho ebengingakwenza. Le ngane ibizongivalela amathuba amaningi empilo. Indoda yami ibizongibulala ukuba ithole ukuthi ngimithele ikhwapha. Kanti uyangondla lo muntu ungenzela konke engikudingayo. Ngiyathemba le ngane iyocoshwa umuntu olungileyo. Njengoba uyibonile nami bengingakahambi bengicashile. Kodwa ukuyithatha kwakho ngase ngibaleka. Ungakhathazeki ngayihlola yonke into iyaphila. Idinga nje uthando lolu mina enginalo nesikhathi. Ngiyabonga yimi uma wengane. Ngakho-ke mntanami, ngakuthatha ngakukhulisa ngakuthanda ngakupha nekhaya. Iphutha lami kwaba ukuthi angikutshelanga iqiniso ngisanesikhathi. Kodwa ngangingafuni ube nokuzenyeza. Engifuna ukwazi-ke ngane yami ukuthi akushintshi lutho. Ngisakuthanda angifisi uphume layikhaya. Ngifisa nihlale ngokujabula niphathane kahle. Ndodana nakuwe ngiyaxolisa ngokungakutsheli iqiniso ngodadewenu. Ngiyathemba izithembiso zakho azushintsha. Washaywa ingwici futhi uma. Lapho ngiyisigxobo angazi ngithini futhi ngenzeni. Uyohlezi unguthumbu wami. Ngiyanithanda bantwana bami. Waqhwishaqhwisha uMa kwaba ukuthula kwakhe. Kwaba ngathi ngihanjelwa yingqondo. Isonto lonke nje kwenziwa amalungiselelo. Ngangikhona ngokomzimba kodwa umoya wami wawuzulazula, ngingazi nokuthi libhekephi. Kuthe emva komngcwabo, ngabona ukuthi ayikho into engiyiphilelayo, kungcono ngiyoziphonsa emfuleni ngivele ngife kube kanye. Ngithe nje sengiseduze kwaleso siziba kwaqhamuka ubhuti ehefuzela. Ngaphenduka ngambuka izinyembezi zigcwele amehlo sengize ngaba nesibibithwane. Weza kimi njengenhlalayenza ukuthi mangiphatheke kabi ungibeka esifubeni angitshele ukuthi konke kuzolunga. Kulokhu-ke kanti uhambe wrong. Uthe meqala ethi uthatha amagxathu uza kimi. Ngamthethisa ngathi angasondeli nje kimi. Wethuka wama, umbona ukuthi akakholwa ukuthi yimi lona okhuluma naye kanjena. Ngambuza ngokufutheleka ukuthi ufunani la, futhi waze ngani ukuthi ngilana. Wathi inhliziyo ingiholele lapha, ngazile ukuthi khona into embi ofuna ukuyenza. Lapho usekhalisa okwengane, ngangiqala ukumuzwa ekhala kanjeya. Ngingakunaki-ke kakhulu lokukhala kwakhe sekungaze kuphazamise izinhlelo zami. Angincenge ukuthi ngingayenzi le nto lapho uguqe ngamadolo. Ngimtshele-ke ukuthi ngiyayenza futhi akukho okuzongishintsha umqondo. Athi lokhu okushiwo umama akushintshi lutho kuye, ngisasewusisi wakhe. Ngamtshela ukuthi angiyena usisi wakhe futhi angiyena owakibo, ngiyivezandlebe nje elalahlwa unina. Angincenge athi angenza noma yini ucela ngingamphuci mina, angeke akwazi ukuphila ngaphandle kwami. Indaba yonakala makuqhamuka abantu ababesekhaya bezokhuza lo mhlolo engase ngifuna ukuwenza. Beza begijima, ngabamisa eduze kwabhuti ngathi bangasondeli kimi. Ngathi kunamazwi engifuna ukuwandlulisa. Ngathi bhuti uyohlezi uyiqhawe lami. Mina sengiyakushiya manje. Wavele wakhala kakhulu ubhuti wathi uma ungena lapho nami ngiyakulandela. Ngathi ungakwenzi lokho, wena unekhaya, unomsebenzi omuhle, unemoto. Ngisho lamazwi ngiyahlehla ngihlehlela esizibeni ngihlehla nyova. Wasukuma ngelikhulu ijubane ubhuti ethi uzongibamba. Kwase kusemuva kwendaba ngoba ngathi mangiphenduka ngaphendukela kuwo lamanzi asabekayo kwaba ukungena kwami esizibeni ngiziphosa. Ngagwiliza lapho amanzi engena emakhaleni. Ngangingasafisi lutho, ngangifisa ngabe sekuphelile ngami. Kubuhlungu ukuzibulala. Kodwa kwakuyinto engangiyifunayo leyo. Ngathi lapho sengizwa ukuthi amandla aseyaphela, ngezwa ngento ingithi ngqi. Ngathuka ngizitshela ukuthi le nyoka isingithola ngingakafi. Kwavele kwamnyama angazi kwenzakalani. Ngaphaphama ngingaphandle kwesiziba ngingungwe abantu abaningi, umfowethu ekhala phezu kwesifuba sami emanzi nte. Engakuzwayo kancane ekusho ukuthi wathi uzoba yini eseshiywe abantu ababili akabathandayo ngesikhathi esisodwa. Ngcono afe naye angeke akwazi ukuphila ngaphandle kwethu. Ngezwa into engisindayo kwathi angikhwehlele ngifuna kusuke lento. Ngathi nje mangikhwehlela kwaphuma wonke amanzi. Wanele wabona umfowethu ukuthi ngiphapheme, wakhala umbona ukuthi ukhaliswa yinjabulo. Wangiqukula yena engasafuni ngithintwe omunye umuntu. Saya ekhaya wafike wangilalisa. Ngashaya obude ubuthongo. Ngaphupha umama loqeda kushona ethi yini lena engiyenzile cishe ngafa ngingaphinde nje ngiyenze into enje. Wabuza ukuthi bengithi ngimshiya nobani umfowethu. Ngaphaphama lapho ngiphaphama ngimanzi nte ukuthuka. Mangithi ngiyabheka umfowethu uhlezi ezinyaweni zami. Ngimbuze ukuthi uhleleleni lana. Athi angeke ngisakushiya nje nakancane ngoba kube bengikunakile ngabe awuyanga edamini. Ngibuze ukuthi ubani ongikhiphile ngoba bese ngithi ngiqedile. Wathi unele waphoseka phakathi ngabona umhlaba unginciphela ngokukhulu ukushesha. Ngathi ngizofa ngizamile ukukuhlenga futhi noma ngingafa vele sobabili besobe sife ndawonye. Ngavele ngakhala ngaxolisa kuye. Wasondela wangibamba sakhala sobabili. Sithe nje sisahleli sangena isilwane esiwumalume, sikhukhumele sidelela sithi angifanga ngani. Wathi ubhuti angingakhathazeki uzoyilungisa le ndaba. Zaqhubeka iy'nsuku engadeleli umalume hhayi kwala, eqhuba intwala ngewisa. Ngelinye ilanga waphinde wazama futhi ukungidlwengula, ethi vele asisiyizo izihlobo akaze angivumi ngani ukuba yintombi yakhe. Kodwa-ke akaphumelelanga ngoba ngase ngikwazi ukuzilwela. Sahamba-ke isikhathi ngathola umsebenzi. Ngahlela ngingedwa ukuthi kungcono ngiphume lana ngiyohlala emqhashweni, ngangamtshela ubhuti. Ngangazi kahle ukuthi uzonqaba. Ngazitshela nje ukuthi makuphela inyanga ngiyathutha ubhutiza ngizomtshela sengihambile. Kuhambe izinsukwana sekuthanda ukuba nzinyana phakathi kwami nobhuti, akusekho lokusondelana njengakuqala. Masihleli nje uma kuthuke kwahlangana amehlo ngivele ngishawe uvalo ngizwe kubanda amathumbu. Naye mangimbheka abe naleso smile nje. Lapho sengiqala nokumbona ukuthi unamehlo amahle amakhulu nezinkophe ezimnyama ezinde. Unamazinyo amhlophe qwa athothene. Ngazibuza ukuthi kwenzakalani ngami ngase nginaka izinto ezingaka. Phela lo muntu angimqali ngikhule naye. Kuthe ngelinye ilanga sashayisana ngenye indlela ekhishini. Ngathi ngiyaphuma ngokukhulu ukuphuthuma wavele wangibamba ngesandla wangibheka emehlweni. Wayesangangibheki njengakuqala. Ngaziqinisa ngambuza ukuthi kwenzenjani. Wathi cha sisi ngibona uphuma ngathi khona into engiyenzile ekudinile. Ngathi cha akunalutho, ngasusa isandla sakhe kimi ngamshiya emile. Ngithe mangiphenduka ngathola engibhekile. Ngafika egumbini lami ngavala umnyango ngahlala phezu kombhede. Ngazibuza ukuthi kwenzakalani ngazizwa umfowethu ngimthanda ngenye indlela manje. Into engithusayo naye ngiyambona ukuthi akasayena ubhuti wami lo engimaziyo. Nginesiqiniseko sokuthi naye uyayizwa lento engiyizwayo. Ngakusasa ngivuke ubhutiza engekho, ngibe buhlungu ngizizwe ngimkhumbula ngolunye uhlobo. Kanti uzosheshe abuye emsebenzini. Angifice ngizihlelele nje ekhishini, abuze ukuthi wahlala ngathi ukude ngemicabango ukahle. Ngithi yebo bhuti ngikahle. Athi ungasho njalo uyazi angithandi ukukubona uphatheke kabi. Ngithi akunalutho bhuti. Lapho inhliziyo iyagxumagxuma ngijabulele ukuthi nangu usefikile. Athi yazi ngine surprise yakho, ngicela sihambe khona la ngifuna siye khona. Ngisukume-ke siphume angivulele isicabha ngingene emotweni. Ethi nje uyayisusa, kuqhamuke lesilwane esingumalume edakwe enye amaphepha. Esithuke-ke esibize ngemlanjwane, ethi kade kwasa nginibona ukuthi niyajolana nina. Sivele singamnaki ayishaye izule imoto ubhutiza. Siqale siyodla ebese ethi i-surprise yakho asikafiki kuyo. Ngithi hawu mina bengithi yiyo le, athi lutho asambe. Nangempela-ke singene emotweni. Lapho usengivale ngamehlo ngendwangu sihambe size sifike. Ngizwe esethi yehla sthandwa, ungibambe isandla ukuthi ngingawi. Ngisathuswe ilokubizwa kanjalo, angidonse sihambe nje kancane ethi angime bese engisusa indwangu. Ngithuke mangibona indlu. Ngithi hayibo bhutiza lo muzi omngaka omuhle kanjena okabani? Ahleke athi ungowakho, ungowethu nezingane zethu. Ngithi bhutiza angikuzwa kahle. Usho ukuthi siyathutha laphaya siyasishiya lesilwane esingumalume. Avele aguqe ngedolo athi UMdali kwasekuqaleni wayazi ngami nawe, ukuthi uyithambo lami, uyinjabulo yami, impilo yami ayiphelelanga ngaphandle kwakho. Kusukela ngalelanga okwavela ngalo iqiniso, ngezwa inhliziyo yami igcwala uthando lokufisa ukuthi ube unkosikazi wami. Ngesikhathi uziphosa esizibeni, ngaziphosa nami ngenhloso yokuzibulala lapho ofe khona. Ngalelanga sishayisana ekhishini, kwakungathi angivele ngikuqabule khona lapho. Ngizamile ukulwisana nemizwa yami, yingakho bese kungathi ngiyakuziba esikhathini esiningi. Kodwa ngiyehluleka. Ngicela ungishade ube umkami. Lapho izinyembezi ziyazehlela kithi sobabili. Ngavuma-ke ukumshada ubhutiza. Wasukuma saqabulana. Kwakungathi ngisezulwini elincane. Sangena-ke endlini yethu eyayingenalutho, kwakukhona ama-built-in kuphela. Ngase ngimbuza-ke ukuthi uwuthenge nini lo muzi. Wathi kudala ubelokhu ewukhokhela kancane kancane. Ubethi wenzela thina nomama ukuthi sibe nekhaya. Saphuma kanjalo-ke eGibhithe, sasishiya nomuzi waso lesilwane esingumalume. Kuze kube inamhlanje sihlezi emzini wethu ofudumele sinobhebi wami. Sithandana kakhulu kunakuqala, sesize sinomntwana, impilo imnandi nje. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa uku-like, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho. It's for free.